Nginibingelele, phinde nginamukele emakhaya TV, bafethu nodadewethu lapha emakhaya noma yikuphi nakuphi lana esibukela khona ey'motweni zenu, kuma-smartphone enu, kuma-laptop enu, nakuma-TV. Nakuma-smart TV, nasehhotela, uma ufika ehhotela u-check-in nizokwenza imikhuba yenu nawe uzo-cheat-a. Into yokuqala ofanele uyivule i-TV yasehhotela, imakhaya TV. Lokho kuyasijabulisa kakhulu. Sicela bafethu niqhubeke-ke ni-like, ni-subscribe, ni-share. Bafethu nginiphathele usisi onenkinga engingakaze ngiyizwe, engiqala nje ngqa ukuyizwa. Angazi noma kwenziwa ubuncane bami nobufishane beminyaka noma ukungazazi izinto ezenzakala emhlabeni. Ngithi mina kungakazi ukubona kwenzeka, ungasho ukuthi akwenzeki. Yabo. Izifakazi balokho ile nto engiyibona emafonini yabantu bamasonto begila imihlola. Ngabona lapho ukuthi okungakazi ukubona kwenzeka, hhayi ukuthi akukho. Yonke into ikhona emhlabeni. Sisi wami, ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele emakhaya TV. Yebo, njani? Ngiyaphila sisi wena unjani? Ngiphilile nami. Ukuphila-ke i-introduction yala ekhaya. Ngiye ngithi umuntu uma esaphila usuke ezoyinqoba zonke iy'nkinga abhekana nazo. Uyinkinga umuntu uma selahla ithemba lokuphila ngoba uthathe iy'nqumo ey'bhedayo. Kodwa uma uthi uyaphila, ngiyajabula. Sisami kwenze njani? Nginenkinga, ngathandana nobhuti nje osekuba mdadlana. Uma ngithandana nobhuti unemali, ubhuti nje onemali, onakho konke oney'moto. Shuthi uma ngithandana nalo bhuti ngiyazi ukuthi khona okhona abakhona. Akanayo umfazi, akanayo umuntu o-straight, but nje unayo umuntu onaye. Ngithandana naye into angangenzeli yona, ngihlala ekhaya, nginengane, wenzela yonke into ingane yami, akayizali le ngane yami. Ayikho into angayenzeli yona, sithandane nobhuti. Hhayi, kufika isikhathi la engibona khona ukuthi engathi akasangithandi kahle hle. Usekhona into angazenzi, akasangifoneli, nje akasenzi kahle. Ngicabanga ukuthi konje ngingenze njani? Ngibuze umngani ukuthi mngani, mase kunje kwenziwa njani? Angi-advise umngani ukuthi hhayi, hamba enyangeni. Ikulungise zonke izinto zakho, uzobuya umuntu wakho aze kuwena, enze ngale ndlela le ayenza ngayo. Nangempela-ke, ngivuke ngihambe ngiye enyangeni. Ngitshele inyanga ukuthi benginomuntu okanje kanje kanje kanje, manje ngifuna into ezongenza ukuthi abuyele kumina. Angithande ngale ndlela akade engithanda ngayo. Hhayi, inyanga ingitshela ukuthi izongicaba ukuze abuye. Angihambe ngiyolala naye ukuze abuye aze kumina. Ngiqale ngingayizwa kahle le ndaba le yokuthi hheyi ngeke. Engathi sekukuningi kakhulu. Mana, izokucaba hamba ulala naye. Izokucaba kanjani? And uyolala nobani? Ngiyolala naye lo bhuti lo ebekade ngithandana naye onemali. Or after sikucabile? Yebo, after singicabile. Ngiqale ngingayizwa kahle indaba ukuthi hheyi ngeke ngathi kuningi kakhulu. Ngibuyele ekhaya, nginqabe. Umngane angitshela ukuthi ngoba unemali lo muntu lo bengithandana naye and ubesenzela yonke into, mesifuna ukuphuma uyena, mesifuna ukuyoyijayivela uyena, mesifuna ukuyiphumela sekoma-vacation uyena. Oh, wait. Umngani wakho naye ube-benefit-a ngale relationship yakho? Benefit abangani bami ngoba besihlala nabo jwayele bahlala ngasendaweni. Ya, bebe-benefit-a nje kakhulu. Athi umngani ayibuyele enyangeni ucabe, khona uzokwazi ukuthi abuye lo muntu wakho. Ngoba ukwenzela yonke into nengane yami isefunda ey'koleniey'-right. Wathi buya, angihambe ngiye enyangeni. Hhayi nangempela usuku langakusasa sihambe siye enyangeni, ingiqabe inyanga, ngibuyele kumuntu wami lo bengithandana naye ngoba vele bese engasangithandi. Bese engasafuni ukuthi sibe ndawonye ngaso sonke isikhathi. Ngibuyele kuyena, inyanga izinto enginike zona ukuthi vele uzobuya ngimphephethe abuye nangempela. Siplene usuku silale. Hawu, emva kwalapho kangithande kakhulu, angenzela izinto kakhulu, nabangani bami siya kuma-vacation, siphuza into ey'-right, amamowena, siphuza ama-champagne, siphatha ama-iPhone, sigqoka kahle, yabo nje. Sesi-right nabangani bami. Naphakathi kwethu sobabili seku-right, athi hhayi angize ngizohlala naye-ke manje. Uyakipita manje? Ya, ngiyakipita manje ngiyohlala naye. Ngihlale naye nangempela kube mnandi. Ingane yami ihlala ekhaya ngenza yonke into, abangani bami nje. Ayikho into engingenayo, ayikho futhi into engiyifunayo, ayikho into engingayenzi ekhaya. Hhayi, kuhambe isikhathi ngibone ukuthi hhayi engathi manje kuyonakala.
sengihlale ngifuna ucansi njalo. Njalo sengihlale ngifuna ucansi. Lo bhuti mebuya emsebenzini ngifuna ucansi. Ekuseni ngifuna ucansi. Sengiyabona ukuthi hhayi ngeke ngathi le nto ngibuyele kumngani ngimtshele ukuthi mngani senginenkinga kanje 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 kanje. Athi umngani hhayi ngeke ngoba usujwayele ukuhlala nomuntu kanti ungahlali nomuntu. Into ezenzekalayo lezi mngani qhubeka nomuntu wakho. Hhayi ngiqhubeke. Ngiqhubeka kanjalo ngibona ukuthi hhayi le nkinga yimi. Ngibuyele kwisangoma. Isangoma singitshela ukuthi singinike enye into futhi ukuthi hhayi khululeka kuzoba right. Ngibuyele futhi hhayi ngiyabona ukuthi akubi right. Mana sisi wami, sasikugcabephi isangoma? Sasingicabe kwinkomo. Ngibuyele kwisona singinike imithi. Hhayi kungabi right. Ngihlale ngifuna ucansi njalo nje ngihlale ngifuna ucansi njalo. Lo angithi umuntu wami uyasebenza. So sengibuye ngilifune nakwabanye abantu manje angisazi. Sengicabanga ngisho ukudayisa ngomzimba. Ngoba vele le nto le into ehlale ngiyenza. Into ehlale ngiyifuna kancane kancane ngiyayifuna. Ngiyahamba etown ngiyayifuna. Yonke indawo le ngihamba khona ngifile ngathi sengathi ngenza ucansi. Sengathi ngenza ucansi. Kuhambeni kwesikhathi angishiye ubhuti. Angixoshe emzini wakhe la behlala khona. Kufanele ukuthi ngenze njani manje ngibuyele ekhaya. Ngixoshe ubhuti ngingasenamali ngingasenalutho babaleka abangani. Angisenayo umngani. Angisenayo umuntu engixola ngeke ngize ngixola abazali bami ngale nto le ngibhekene nayo njengamanje. Yokuthi angisenamuntu nanokuthi nginenkinga yokuthi ngihlale ngifuna ucansi. Ngibuyele ekhaya isimo siyabheda ingane yami ayinalutho. Ngiqale phansi futhi ngibuyele eThekwini. eThekwini ngizoyenzani manje ngizodayisa ngomzimba. Ngidayisa ngomzimba ayakulungi ngiyeza ukuthi hayi khona into engenzeki. Ayikho imali abajwayele ukuthenga abantu bagcina sengasathengi inhlobo. Ngibuyele kwinyanga ngitshela ukuthi hayi engathi lento yakho angazi kwenzakalani. Ngihlale ngifuna ucansi njalo ithi inyanga ngilale nayo. Isangoma lesi. Hhayi nangempela ngibona ukuthi ukuze ngikhiphe lento enginayo angilale nesangoma. Ngilale naso ithi ngizoba right hhayi ngiphindele ekhaya. Ngifike ekhaya angikho right. Isaqhubeka lento. Ngifuna ucansi, ngifuna ucansi, ngifuna ucansi. Every now and then ngifuna ucansi. Ngigcina sengizenza mina, sengiyi-DJ, still akufani. Sengathi Ngibuyele emakhaya. Angazi ukuthi ngingayibiza ngani. Kepha ngifisa nje into eyodwa ukuthi makukhona osawayazi le nkinga asiphe isixazululo. Ngiyaqala ukungazi ukuthi ngizothini kanje. Qhubeka sisi DJ Tira kwenza njani? hhayi akufiki la kufanele kufike khona. Ngivuka ekuseni kufanele ngiqale ngiyi-DJ ukuze ngikwazi ukuba right ngizenze mina ukuze ngikwazi ukuqhuba usuku. Emini kufanele ngizenze ukuze ngiqhube usuku. Nasebusuku futhi kanjalo. Abafana abasangifuni. Abangithanda abafana ngisho ngizama ukuyodayisa angithengwa. Inyanga khathi ikugcaba. Yayithi kucabelana ukuthi mhlawumbe mawudibana nalo muntu wakho lo wayenemali akuze umnandi noma ekugcabela ukuthi imbambe noma mhlawumbe inhluma singayithola ukuthi iyafakani la kuwe. Wathi Inyanga engicabela ukuthi umuntu wami angahambi ahlale nami ngoba unemali. Ngicabela futhi nokuthi azwe mina ngedwa. Akamuzwe omunye umuntu wesifazane ingakhaze angithatha zahlala naye. Wangithanda wangenzela yonke into engamuzwa omunye umuntu wesifazane. Wayengasangijitheli ngangisengazi nje ukuthi administrate. Ayikho into ayiseyenza. Mebuya emsebenzini uze endlini. Uyangikhipha nabangani bami wenza yonke into ayikho into ayengayenzi wayezwa ngami. Lokho engabuya enyangeni wayezwa ngami. hey bafethu ngani noma nisezwa umoya uxakile la eThekwini nale camera le esibuka la ngathi nje izophephuka kungekudala. Nganje ifuna ukubaleka. Kodwa inyanga nezangoma ziyabasiza abantu ngeke sikubalekele lokho. Kodwa ngathi seyinomuthi omubi wocansi. Nje masibuka mbukele emakhaya izithwalo. Sekusikasa ukuze ukuthi umuntu ethi isithwalo simnqumisa amakhanda abantu. Sekusikasa ukuzwa kuthiwa isithwalo sifuna igazi. Izithwalo zamanje zinocansi kuyalalwana abesilisa balala nabesilisa. Abesilisa ngathi bengekuthiwa belala namantombazane kuthiwa beye emaklabhini besipende. So ngisho lena ukuthi lo muthi angathi ukhona manje unenkinga
nokuthi kube khona ucansi phakathi. Angazi ukuthi lo muthi esigaywa manje isigaywa kanjani, kodwa nje sekuneformula entsha esetshenziswa iy'nyanga and isikhathi esiningi ihambe iholelane ekuthini kube nokulalana phakathi. Mhlampe bakhona abantu abayizizangoma abawomama ngicathi ibona kufanele bevikele kakhulu kulesi sikhathi samanje, bevikele abantu besifazane. Ngicathi futhi ibona abangasisiza kusisi lesibhekane naye ukuthi ekwazi naye ukuthi evikeleke noma eqine noma kuphume yonke lento asebemfake yona. Abanye abantu bethi impene. Mina ngazi ukuthi ungathi uyofuna usizo esangomeni sifike sikufake impene. Ngiqala ukuzwa lokho. Ngiyaqala nqa ukuzwa. Usisi uyasho ukuthi usezamile ozama ukudayisa enzela phela uthi enelise lemizwa yakhe engasaneliseki lutho. Suke sekuyinkinga ke leyo ngoba ngelinye ilanga uzozwa kuthiwa urape ingane ezincane, into esingafuni ukuyizwa. Kodwa ngifisa ukuzwa ngawe sisi wami mangathiwa siyasuka manje si-offerisha usizo. Iluphi ongathi manje ufisa kwenzeka? Engifisa kwenzeka ukuthi ngithole umuntu ongangikhipha lento enginayo yokuthi ngikhalela ucansi. Ngibe nemizwa yocansi nje njalo. Ngifuna lokho nje, ikona engikucelayo. Mbuyele emakhaya usisi ucela umuntu ongamlapha angayibulali imizwa ngoba egcineni wonke umuntu ofanele abe yimizwa, kodwa eyibuyisele ukuthi ibe normal. Ngoba inyanga thizeni ephethe ukukhohlakala yayibooster kwaze kweqa. Angeke ngikwazi-ke, kuningi mina engicabanga ukukwenzeka ngoba phela nangu usisi uyasho ukuthi indoda nayo yaphinde yabaleka. Mhlambe nabanye abanakwabo-ke ostar bakhe benza ngenye indlela sazi. Umuntu onamandla edlozi nesiphiwo thizeni ongamlapha ukuze naye azi ukuthi kwenzakalani ngoba phela ngenzeka ukuthi wafika abanye nabo bafaka more induku zabuya zadla umninizo ngapha kusisi wasala yedwa nempene yakhe yabaleka indoda. Cela abafethu lapha emakhaya niqhubeke njalo nisupport iMakhaya TV. Cela niqhubeke njalo nisebenzise EasyBet ManBet. EasyBet is the best. Iwona sponsor sala ekhaya esikhulu. Iwona wenza izinto zenzeke. Le channel isaphila nje kungenxa yenu kanye no-EasyBet. Kanti no-EasyBet usasebenzisana nathi nje kungenxa yenu. Siyabonga kakhulu isupport enisipha yona. Nosisi sizozama-ke ukuthi simzame ngalo lonke usizo esicabanga ukuthi singamnika lona, simlayele iy'nyanga nezangoma, ikakhulukazi zabantu besifazane. Abekho abantu abaqashile njengezangoma zabantu besifazane, nabo online abayivezi futhi benza kahle, kodwa siyafisa ngathi uma kukhona umuntu omaziyo ngicathi yena ongasisiza ngey'mbiza thizeni, ngey'ngcabo thizeni, ngey'nsizi thizeni ngoba akusesiyimpilo lesiphilo usisi. Ngiye ngisho mina ngithi iy'nkinga yiningi. Omunye umuntu engahleka uma engezwa kuthiwa inkinga le ekumuntu wesifazane. Ngiyazi ukuthi khona insizwa ebukayo emakhaya ezobe sithi nginike mina iy'namba zalo sisi, mina ngingahlala naye nami ngihlezi ngi-ready ngoba iy'nsizwa zosomathuba ngeke ngininike. Ayidayisi inamba losisi, usisi ufuna usizo. Nisale kahle emakhaya. Bye bye.